ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa. Kunentokazi engiyaziyo enamadoda awu11 evikini edlule kade u7 egoli ihlela ifunda isebenzi kodwa ekhaya abazali imali bayayithunyela ihlanyiswa ukuthi imikahle abafana bayilandelela phezulu emabhilidini idlubusha bayo yeke intokozo yokuqeda inkomo zikababa esibayeni isalukazi esimtshela ngomendo ukuthi siyambhedela. Kunentokazi engiyaziyo enamadoda awu11 ingane igcwele umfula isikhwama sigcwele amaphilisi alikho igama likagoloka angakwazi angalazi kodwa yonke lonto yenziwa ukuthi ubabakhe wamshiya semncane ingane yangayifundi impilo. Nginibingelela babukela emakhaya igama lami uSinikwe Imbongi ngiyanamukela khona la kumcebo umfana kaGogo YouTube channel. Channel edila ngama testimony nje kuphela ukuthi uphile phela nawe mkhulu ngicela babingelele. Mina ngumcebo umfana kaGogo ungcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela uNews iqadi thina safa umuntu enqinisa savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sabiya ngenkomo sengisho mina kunompunyupunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala izintombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa yahosha imaha. Hayi mntaka baba hayi ngiyayizwa lenkondlo yakho mfowethu ishaya khona ngoba mesingafundisi mfowethu izwe liyophinde libheduke. Ngoba yabona ngale nkondlo mengilalelisisa kahle uzama ukuthi futhi nakhona ufake direction nakubona labantu esijwayele ukubadayisela kakhulu okuyibona abantu besifazane ngoba phela ukhumbula ukuthi ama customer ethu amaningi omama mfowethu yabo ngobani ngoba lesalukazi engihamba naso mfowethu sazama ukuyiveza ngokuthi ke nawo amakhambi engizokupha wona ongeke uzube nombango ongeke uzube nenkingi futhi nakhona ngizothi mengikunikeza lezi inkambi bese emva lokho ngikuneza amandla ukuthi ke kube khona ama testimony owatholayo kuzona. So mfowethu into engichaza ngale nkondlo le iyodwa ukuthi la utshela omama kuyikona futhi sazoba khona sazoba khona le people movement utshela omama ukuthi ke nabo as much as silwela ukuthi abantu besilisa bangoni nabo abayeke ukuthi ke behamba bayolahla izingane ngoba babulala izwe lakusasa ngoba lezi izingane abahamba bayoyikhipha benza zonke lezo zinto lezo izona izingane engathi mhlambe zona bezingawenza umehluko empilweni kodwa mfowethu asingagxili lapho mfowethu ngoba kuningi kusamele sikwenze namhlanje kuningi kusamele sikukhulume mkhulu yazi mkhulu usekuseka indaba yezingane ne unokuthola ukuthi mhlambe umuntu ukhulelisile yabo mekaqeda wagijima wayothenga impahla mekaqeda nje ukuthola mhlambe ukuthi ukhulelwe agijima uthenga impahla zengane mase ngane ingalungi mhlambe uyaphosh ube miscarriage mase uthola ukuthi mase kwezinye indawo bathi abantu abadala hayi wone ngokuthi agijime ayothenga impahla esenamalanga amancane mhlawumbe akhulele noma izinyanga ezincane ingabe mhlawumbe kukhona la kuthikameza khona ugijima uthenga impahla while umntana semncane esiswini. Kona ngesinye isikhathi mfowethu ke nje nangaphandle kwengane into obuyi-announcer or uyijabulela kusa-early ingakatshengisi umvuzo ukuthi isazophumelela kube kuthiwa ngesingisi kuthiwa khona lama spirits lawa akuvimbayo monitoring spirits sayibona leyo nto leyo uthola ukuthi manje ayakuvimba ukuthi ufinyelele ngoba kunabanye abantu mfethu abanenhliziyo ezilikhuni abangazalwanga ngendlela eright uthi mhlawumbe utshengisa injabulo wena ngento ethize yena ngoba unenhliziyo embi unenhliziyo engaphandle avela kubambela inhliziyo yabo uma ekubambela inhliziyo adle ngane soke sibone ukuthi iyofika yini emhlabeni njobe segijimile othenga premo othenga ini abantu abakanjalo emnganami ke ngichazela abayi indawo empilweni yabo ezibeme endaweni eyodwa yabo laba abathola ukuthi umuntu kubuka ukuthi wenzani umuntu ukuthi kanjani abayi indawo empilweni kodwa ke mfowethu ke nangaphandle kwaloko kubalekile mntaka baba ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu nento owazi kahle ukuthi izokujabulisa ukuthi kuyigcinela ngaphakathi until kuze kube ukuthi ke mfowethu ke mhlawumbe kusala lo 9 months lo 9 months loyo uyokwazi ukuthi okay usushayela ama ultra scan nazo zonke lezo zinto usuyazi ukuthi ingane yakhe izophi ngoba imisifika ufuna ukuthi mifika ufike vele mfowethu isekukhona lezo impahlanyana nakhona uthenga phela ngehaba ngoba ngiyazi abaye baba excited kakhulu umuntu athenga ngehaba yabo so uyathenga just for ukuthi mifika ingane bese uyakwazi ukuthi uyamukele so angifuni ukuyibeka kakhulukazi lento einganeni kuphela kuyo yonke into ngathi ungangayi-announce ngathi ungangatshela abantu babona kahle ukuthi laba ngathi ingqondo yakhe isekutheni ngaso sonke isikhathi mokhuluma ngento enhle ayibukele ngathi ngacikeleleka phansi yayibona leyo nto le so ufuna ukubagada abantu abakanje
kanjalo-ke esikhathini esiningi. Ngokuyibizela ibopho. Mfowethu, ibopho wona muthi omkhulu kunazo zonke imithi ekhona mfowethu. Usho ukuthi umuntu ongithakathayo, umuntu ongithathe ngenhliziyo. Umuntu okuthatha futhi kakhulukazi umuntu ozokubambela inhliziyo kowakini. Uyazi ukuthi unamandla ngaphezulu komuthi wangaphandle. Manje ngiyikhulula kanjani? Angithi phela zikhona izinkambi mfowethu zokuthi ugeze ukhulume. Angithi uyazi ukuthi even now uma uzonikeza amandla ezinkambini, ufuna kube ukuthi izinkambi uyakhuluma kuzona ukuze ezokwazi ukwenza leyo nto. Oh, mangakhulumi nje. Khona nabantu abakwazi ukukhulumela ngaphakathi enhlizweni. Naloko ukukhuluma yabo uthi ukhuluma nje ngokumqondo uyacabanga uthi lento le njengoba ngiyenza ngathi ngingenze ku A no B no C uthi uyabona uthi yenze okubuka kakhulukazi mfethu uzubona ukuthi amazwi nemicabango inamandla okubuka umuntu ocabanga positive ngisho noma konakala empilweni yakhe umbone esephuma ngophaweli uthi hayibo kanjani ngoba phela bekitshela ukuthi kubi sekubhedile kanjani kodwa uyambona ulike ekhule njalo okuyibone njalo wena muhlezi ucabanga izinto ezimbi uhlezi uatheka uginqika yabo uhlezi ubheda kubi nje futhi hayi ukuya phambili nemkhulu yabo because umuntu okubonayo njengoba kade usho ukuthi ungenwe isalukazi uzobona ukuthi amkhulu ubhizi ngezinto zabantu besimame kakhulu umuntu othi hayi mina ngiright kwezothando ngashonisa unikani ungiqinisa kanjani ngithi phela nginazo izinto zemali nezinhlanhla nezemsebenzi nazo zonke lezo zinto so umuntu omashonisa kumele athi akhulumisane nami ngoba khona nezinhlanga zenhlanhla inhlanga futhi nakhona zothando inhlanga futhi nakhona ibungwe iwasho imithi yokugeza ngoba phela ukhumbula ukuthi umuntu ngesisikhathi angakubuyisela imali yakhe kanti uzokuvala so izo zonke izinto kufuneke ngempela nawe uzinakekele kuzona yabo but ke mfowethu ngifuna sihlale kulento le yama testimony ndaba yabo ukuze mfowethu sizokwazi ukuthi sisheshe abantu singababhori yabo so ngizobheka nje la ngizobhekisa la ilentuzana ifoni bese mba lokho ngingabheki sibheka nje umuntu oyedwa mfowethu esokwazi simfoneni akhulume ngekhambi akasizakala ngalo ngoba phela sina ama testimony maningi la ekhaya ethi ngo okay ithi calling othi simfonele straight call ngoba phela ngifuna ukuthi wonke umuntu akwazi ukunethezeka yabo abone ukuthi sisebenza la ngokweqiniso and akukho okunye singakwenza ukuthi simfonele sizwe mhlawumbe usemsebenzini ngoba phela manje o11 abantu bajwayele uma break ngo12 kanje but while isaring asibe sibheke omunye yabo ukuze sizokwazi ukuthi at least sithole oyedwa noma ababili yabo ukuthi ayombona esefone esetatazela athi sibheke omunye la mangena nje nemikubi lapha phakathi inside okay okay sivale lo sifonele lo okay hey shuthi lo ngathi usothandweni uveza ophoze bendoda yakhe kodwa ukuthi sizwe ke ukuthi izinto yothando noma mhlawumbe into yomsebenzi hayi Thokoza mkhulu. Okay, hlala mu right. Ngiyaphila njani mkhulu? Yeah, ngiyabona la uke wasineza testimony ke hlala manje ngiye ngithi ke mesishutha lento yethu aka YouTube abantu sibafonele ukuze bezokwazi ukuthi bayikhulumele baqhuquzele nalabo abanye ukuthi bakwazi ukuthi nabo bathenge bathola ama testimony. So ke hlala ngiyabona ukuthi uke wathola usineza testimony. I-testimony yakhe ithini and kukhambela kanjani manje? Akukhala nje mkhulu ngiyenga hanjelwa unkosikazi la. Iminyaka almost 11 years yonke. Wahamba impela. Wahamba. Uma umncenga ngabuyi. Hayi cha, bese ngiblokiwe nokublokwa nje. Sesingahlangani lutho nje impela. Yeah. Ngathenga le lokuzana. Iskafulo. Yeah. Ngasenza.
kungakudala nje I think a week, and then sengibona i-profile picture because bengayiboni ukuyibona ku WhatsApp. Umkhafule kahle. Wamthela ngenyongo lo nkosikazi. Yebo. Useyilunga lakho lomndeni. Bongeke kube nzima vele ukuthi umkhafula kulunga. Futhi ngamahambisana nasestradini abantu bembona emhlophe. Hawu. Wakucacela. Ubona mkhulu. Yeah. And then siyakhuluma kahle, and then ukhona but akakabuyi permanent ekhaya. Ulokesiza evakasha but uxhumana nje, siyaxhumana nje kahle. Usuyalenza ucansi naye? Bengakalenzi naye because usala akavumi. Ubani oyesephutheni lokuthi nizenihlukane, uwena noma uyena? Asi imina mkhulu because uyena owavela nje wahamba nomuntu bekuyi-best man yethu emshadweni. Hawu mfethu, kwakumngani wakho phela lo, ngoba ngeke uzwenze i-best man kungabe umngani wakho. Kakhulu mkhulu, ebephambi kwami kakhulu lo muntu. Ebephambi kwami kakhulu. Kodwa-ke ukujabulisa ukuthi ndaninge akasekho nokuba khona lo muntu, akasaphili. Washona 4 years back. Yebo. Ebulawa yini? Angazi nokwazi umkhulu, angizange ngifune nokwazi, ukukhuluma iqiniso nje. Hayi kuhle khehla lami ukuthi kwenzeka lokho kwenzakalile. Yazi angiwathanda amanyala kanjalo ngoba phela ukhumbula ukuthi umushado usukhipha imali, and umushado futhi nakhona usukubuka umndeni wakho wonke nalabantu laba basuke bekhona nazo. Yabona ngibonga nje amandla akho khehla lami ukubekezela ngoba enye indoda nje yabona nje mina njengoba nginezibhamu ezingaka nje shothi mina bengavele ngidonse AK ngihambe ngiyoqhumisa nje ngiqhumise. Kodwa wakwazi ukuyibamba khehla lami ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi uNkulunkulu wezokusingatha uyazi ukuthi umuntu ozokona ekugcineni kuzonakala kanjani, yabo. Lento iku-affecta ukuthi umkhulu uzowutshintshe ne-area, uhambe ungasafuna ukuhlala kule ndawo obuhlala kuyo. Because sengatshintsha ne-area nje, and then ngaya kwenye indawo. Ngibona ukuthi angikhona ukubhekana nalabantu laba kudala ngihamba phambi kwabo, ngiphila phakathi kwabo because kula ngikhulele khona. So ngabona ukuthi yazeni ithi ngiphume kule ndawo and then ngiyophila kwenye indawo. Yeah, kodwa khehla lami wenza kahle, wangashaya, wangabulala. Yabo nami ngi-against le nto yokudubulana nokubulalana nayo yonke leyo nto leyo. uNkulunkulu uhleze nendlela yakhe. Yabona njengamanje ungathola ukuthi njobe wahamba emhlabeni idalwa zakho ngoba zabona ukuthi awukwazanga ukuyiphinselela, mhlambe zavele zahamba zayoyiphinselela zona, yabo. Yeah, ngoba lento ayenza ubest man wakho kwakwamanyala mfowethu ukuthi kwakumele akuhloniphe kwasekuqaleni. Kwakumele akuhloniphe nje kwasekuqaleni. Kodwa ke mfowethu ke ngoba inhliziyo kuthiwa ayiphakelwa, uma ukuthi ngempela usayithanda lentokazi, ngicela ukuthi uyithanda ngokweqiniso, uyixolele mfowethu, wehlise ngoba akekho umuntu ongabinalo iphutha, ngoba ungathola ukuthi kwayena lo best man uyizama mhlawumbe ukukhiphela umona wakhe kuwena, washela unkosikazi wakho ngoba naye waba umuntu wathi mhlawumbe uthi mtshontshe kancane kanti uzogcina uthola khehla lami, yabo. Yeah, angifuni ukuyijustify ngithini, but nami ngiyibuka ngeperspective yami mfowethu ukuthi ezinye izinto sizibukela le kude kanti zila eduze singakwazi ukuthi siyilungise mengase kuthiwa siyakhulumisana nabantu esuke sibathanda ngokungempela. Qiniso mkhulu. Kodwa nje khehla lami kuyomela ukuthi uhambe ngelinye ilanga ukuze nawe uzothobisa inhliziyo, umthathe lo mama lo kubo first wife bese uthola unkosikazi wesibili ozoduduza ngaye inhliziyo, usule lamanyala ayenzakalile. Uyazi into bengicabangile leyo ukuthi ngizibuza ukuthi angazi ifike nje engqondweni nami ukuthi na benza njani lamadoda akhona ukuhlanganisa abantu. Kanje ngicabangele esayithini lami ngithi yazi I think umuntu mawukwenzela ukwenza into yeso awusamthembi nangenhliziyo yakho noba senibuyele. Kudingakala into ezobohlisa ngayo inhliziyo khehla lami, ngeke ngikuqambela mama. Kunjalo nje.
kudingakala into ozobohlisa ngayo inhliziyo khehla lami yaba ngifuna uqamba amanga ngoba into eyenzeka niyobuyelana uthi uyaqala uyambona uyakuthanda nawe usuyamthanda sibuye lesilonda so mesibuya lesilonda funa ukuthola umunye oseceleni ozokwazi ukuthi akubhambathise akukhuthaze ukuthi ungaphumi kulomshado yabo lonto leyo fune naye umchazele ngaleyo ndlela mhla usumthatha uthi hayi sibuyelane singadivorce kodwa ke ngifuna ukuthi ngibe nonkosikazi wesibili ekuhambeni kwesikhathi ukuze uzokwazi ukuthi ubohlise inhliziyo ngoba le ngizwayo khehla lami ibhlungu yabo iyona into egcina yenza abantu bathakathi iyona into egcina yenza abantu ukuthi babulalane yabo uyazi mkhulu kwasala nje kancane ukuthi mina ngithathe eyami impilo because I isolated myself from almost even nawe family uyabona uyikhipha nje uyikhiphe nasemndenini because kwesesikhathi kulomndeni phathi umndeni uzothola ukuthi bayahleka uyabona ubona ukuthi kuyakhulunywa kumnandi lento eyenzekayo iletha inxiba empilweni yakho ukuthi awumadoda ngize kwenzeke njena kuze ngihleke ngabantu kusho ukuthi maybe idala zesikhayi bezingavumanga ngalento kwasala nje kancane uyabona if ngaleso sikhathi leso umama ebisengasaphili ngiyacabanga ukuthi ngabe ngazange ngikhehlele emuva ngabe ngayithatha nje i-decision yokuthi yazeni hayi akungilungeli uhlala kuphi khehla lami uyazi ngikhuluma ke wazi nginomuzi eSibukeni nginomuzi la eBraamfisher nginomuzi ezone 10 eMeadowlands and then khona manje ngize kulomuzi ola eVaal but ngiyahamba this afternoon ngibuyela eMeadowlands uma sebuye lonkosikazi wakho uzela kumina ngikukhandele into yangempela ukuthi umcuphe lo muntu angaphinda akhethe ngoba istory sakho mfowethu angifuna uqamba amanga sibucayi kuyomela nje sihlale phansi sihlanganise izinkambi zangempela sishaya into eyisibopho into eserious hayi into yokudlala futhi ngalelanga bengizolanda lo muntu ngabona ngathi ubusy ngithi kuyomela ufike ubachazele kuyomela ufike ubachazele la ku-receptionist usho ukuthi ngeke ngakhuluma nomkhulu ngaba nenkinga yokuthi unkosikazi walentuzana nebestman la iyona ndlela engiyokukhumbula ngayo and then ke emva lapho ngiyobe sengithatha inamba yakho ngineza yami private and then isikhanda into yangempela ezokwazi ukuthi ungaphindi ubhekane nalenkinga obhekane nayo yebo mkhulu kodwa khehla lami mfowethu kodwa ngiyajabula khehla lami ukuthi isikhafulo sakusebenzela wakwazi ukumbuyisa lo muntu wakwazi ukumbuyisa lo muntu futhi bengize ngicabanga ukuthi mina kunento eyenzwe kimi because uyazi ngalesikhathi lesi kule minyaka elishumi ngokutshela iqiniso angizange khona nje bengihlangana nomuntu and then besikhashana nje ngivele ngiyeke kanje nenhliziyo yami ilaphana emuva bese ngize ngicabanga ukuthi ingase kunento eyenziwe nje la kimi uyena unkosikazi bese ngicabanga nje ukuthi yazi ngenzeka khehla lami mawubheka nalapha ku-TikTok ucabanga ukuthi uyabona zona lezi zinto zamadleso ucabanga ukuthi mhlawumbe ngifakile ingenele elomoya but mangihamba kuphi kungaveli lutho ngingazi nje kuphela ukuthi inhliziyo yami isemuva kunalento ukuthi xola ngokuthi uyathanda la khehla lami uyindoda yamadoda ngifuna uqamba amanga amadoda amaningi awakwazi ukudlula izintweni ezikanjalo amadoda amaningi mfowethu ahluleke ukubamba inhliziyo bagcina sebeyibulala abanye baqinqa emajele ngama decision yabo ngoba ayikho indoda engafuna ukuyitshengisa ukuthi indoda but wena udlulelile ngokuthi uwehlisa umoya wayekelela uNkulunkulu ukuthi adlale indima yakhe ngoba kube wambulala wena ngabe uboshiwe but uyabona ukuthi uNkulunkulu usho ukuthi wamthatha ngoba uwumoni emhlabeni yabo
Yeah, mfowethu hayi. Ngiyangijabulisa ukuthi mfethu isikhafulo sakusebenzela mfowethu, ngiyajabula ukuthi izinkambi zami mfethu zihambela ngendlela. uNkulunkulu ngathi angakusitha mfowethu ezitheni zakho, uNkulunkulu ngathi angakuvikela kwabantu abazama ukukucindezela. Nempilo yakho ngathi ngakhuphuka njalo, uNkulunkulu akusule inyembezi khehla lami yazi. Ngiyabona nama-order ami nawo ayangena. Because kushoda nje kupheliwe kodwa ngiyabona ukuthi amanye alokhu ayangena njalo nje. Ngithi hayi. Amakhonto eshodayo khulume nathi bazokunikeza into eshodile. Ngoba phela lezi inkambi kufana nokuthi ngiyanipha zona. Ngithi nike nibone ukuthi ngiyayijikjela nje kunina kanje. Yazi bengizibuza ngithi hayi kanti ukhuluma hayi angi-understand lento kahle. Mangabe uyakhumbula kunalapha bengikhona eZambia and then ngathi ayibo le mali 250 does it include ilukuza nathi ithi ngibuze because that was the first time nalo sikhathi leso bengi-order and then it doesn't make sense. Ngiyaphisana khehla lami, ngiyanifuna ngiyinyanga yokuqala enza leyo. Isikafulo sengisebenzele sona hayi ngisho ngithi hayi khona lona semnikezwe idlozi impela. Hayi ngiyaphisana wangempela khehla lami, yabo nginezinto eziningi ezingifakela isinkwa mina. So ngisuke ngiphisana nje ngisiza abantu ngoba lento engiyenzayo into yasekhaya yabo. Into engakhula ngaphansi kwayo noma isalukazi singixoxela sithi khona nabanye ababekhona ababephila ngayo le ndlela le. So nami ngiqhubeza leyo ndlela leyo ukuthi ingasitheli lento ihlezi ikhona. Mangazi noma iyoqhubeka mhlawumbe kuyogcina ngami noma iyoqhubeka kulabo abangaphansi, but ngiyozama ukuyenza ukuthi ibonakale ukuthi kuyaphileka ngayo yabo, ukuze abantu bezokwazi ukusizakala ngoba idalwa zami zinamandla khehla lami, ngifuna uqamba amanga generational to generational yabo. Ngiyabona ukuthi ayikhona ziphethe. Hayi kulungile khehla lami, hayi nami ngazi uze kuphela ama-battery la kulele ntuzane. Indaba yakho sesiyexoxa mesibonana. Okay mkhulu, hayi ngizoyenza isikhathi mkhulu ngizobona. Thokoza khehla lami, thokoza. Thokoza. Mfowethu. Hey namanye abantu besilisa mfowethu abakwaziyo mfowethu ukubekezela. Ayindoda le. Ayindoda le. Indoda lena mfowethu, angifuni uqamba amanga mfowethu. Yazi mfowethu wayenza yashisa indawo, yashisa inkundla. Yazwa ngathi mina ngayithatha ngayifaka ezicathuleni zayo. Ngabuye ngayikhuza sengithatha isibhamu yabo. Ngabuye ngathi kumele ngifane naye. Yabo bekuthiwa khona umuntu owenjengo Jesu. Hayi lo mfowethu ngiyambeka kubeni uJesu ubethelela izono zethu. Ngoba phela abantu besilisa mfowethu abaxole entweni engayi. Angifuni uqamba amanga, ngifuna kakhulukazi ibest man yakho kodwa ke uthi singene sithole okugcina ke. Asike samzama lo. So siyamzama lo. Asithole nomunye ke futhi. Asiyeni phezulu kokugcina. Ungena futhi. Phansi. Okay. So lo asikazi imtholo. Uthi simuze ukuthi usiphatheleni. Namanye amadoda anezibindi bafethu. Hayi mina ngeke mfowethu. Awu ngumngani wami. Kade ngithanda ngikushadile. Awu ngaphuma kuwena ngathi angazi kanjani. Nobabili nje nihlangene. Bengingisabuyela kodwa mfowethu ke uthando mfowethu, uthando yabo. Uthando mfowethu, uthando. Uthando yenye into mfowethu. Maloka amampela futhi. Ngoba shuthi asikakafiki lelozi. Thokoza. Yebo mkhulu. Alright salukazi. Ngiyaphila. La gogo shoot into yethu aka YouTube and ngiyabona wena gogo ukuthi uke wasisendela i-testimony. Manje ngifuna nje ukusho ukuthi i-testimony yakhe ithini, kuhambela kanjani and wathe ngaliphi ikhambi. Okay mkhulu, angithenganga anginayo testimony yodwa, nginama-testimony I think ku-15. Hayibo. Hayi wena gogo ngathi usuvele wajoja wonke amandla ami nje wafaka kakuwe. Ukuqala kwami ngisebenzisa i-product yakho, ngasebenzisa isiwasho sama-blazer. The second one kwakuyi-isiwasho semali. Lesi lesi sihlaza umcebo. Hayi no, lesi semali. Umcebo okuhlaza, le isiwasho lesi green. Lesemali.
yebo ngasebenzisa sona isona-ke ingabona impela ukuthi hayi into zami bengiloke ngifaka ama-testimony ngiwina abo-700 rand o-1500 yes nje sengisebenzela ngemali i-product yakho kakhulu because ngumuntu ogembulayo isikhathi esiningi yebo ngasebenzisa umcebo ohlaza nje lately umcebo ohlaza oil umcebo ohlaza iswasho nakhona futhi ngaqhubeka ngagembula ngoba imali enkulu engayiwina kwaba 2500 even nakuma relationship ke kuhamba kahle umuntu engizwana naye ku right ngineyingane ezo4 zobaba bahlukene bayana kuba labanye bengayinaki wena gogo nje shuthi kahle kahle yonke into yakhe ihlelekile salukazi ngoba phela nabo shu njengoba babekuzalisa khonto ababeyizwa kuwena nasalukazi mina ngiye ngisho njalo umuntu ke omenazi izingane uNkulunkulu embusise ngazo ngoba kunabantu besifazane namhlanje abafisa ukuba nezingane abafisa ukuba nemndeni yabo shuthi nje kahle kahle wena gogo khona lento awuyidingi kakhulu lezi zinto zezibambelelo ukuthi mefika umuntu wesilisa afika kuwena ezimfudumalo nothanda afika ashiye ingane kuwena ndiyisibusiso ke ingane salukazi so okay bese kuba nale thing le impepho yo isikhafuni awusubuyisa bani manje ngangithi ngiyaganga ke kunomuntu wami velo straight ku right akahluphi okay ubaba wengane no just umuntu nje okay ngasebenzisa for yena ke umuntu wakhona uhlala eDurban ngihlala eBergville okay ufikile ke so wambamba ngesibambelelo ngayenza yona leyo nto before izila manje nje gogo wena all the time uhlalela eduze kwami ngeke ngikujaje ngoba phela idayiswe yimina lezi ngabe ngidlala ngami ngithi ngiyakujaja bese kuba ukuthi ke ngisebenzisa nedliso la ngaphansi shaya salukazi hey sekulate gogo hey late akukho kude ngoba phela naye mesuke eshelile umuntu ucabanga ukuthi uzodlala ngubani Funa bethi uzodlala kade uzicuphile gogo afika vela angene kunoxhaka athanda into angazi ibone wonke umuntu udeserve uthando hayi salukazi mina ngiyajabula gogo ngiyajabula nje if yonke into ikambela ngohlelo into zakho zihlelekile ngoba i-aim vele yokudayisa lezi inkambi ukuthi hayi ukuthi thina senza imali ukuthi abantu bakwazi ukubona umvuzo wezidalwa zabo nomvuzo kaNkuluNkulu namandla ke nje nami uNkulunkulu angiqhephelela wona ukuze ngizokwazi ukuthi ngifinyelele empilweni zenu so yiko konke nje ngifuna ukuthi kwenzeke nje mina ukuthi abantu bathole usizo akukho kunye yebo mkhulu yazi I'm like ngiyathunguma ngifonela ukuthi ayibo izolo ngiphuphe ngisebenzisa indamafutha labo inyembezi enhliziyo kwalunga no ngiphuphe ngingasebenzisa phuphu wasebenzisa hayi mina gogo ngiyakubongela nje ngoba phela shuthi kahle kahle idalwa zakho ziyatshengisa ukuthi kufuneke ngempela uthi kusukuma la ekhaya ngoba mina ngiye ngithi umuntu mengiphuphile noma eyilethile yena kuyikona ukuthi uNkulunkulu shuthi usuke emtshengisa indlela yokuphila ngoba mina ngilwela nje ukuthi abantu basizakale gogo akukho kunye yebo mkhulu hayi but salukazi mina ngiyakubongela konke ngathi ngahamba kahle shuthi nje wena salukazi into zakho ngathi zingahlezi zihlelekile yazi yebo mfowethu thokoza gogo yebo hayi mfethu ngiyacabanga ukuthi hayi sibatshengisile abantu mfethu akukho kunye singaphinde sikwenze ngaphandle ukuthi ke sidedela abantu bayikhulumele kungabi ithina esimotivators ithi cha iyasebenza lento iyasebenza azona lezi zinyaka lezi abantu abayikhulumele mfethu umuntu othengile akhuluma ukuthi wasizakala kanjani yabo njengalaba njengalabo laba ukuthi nje sigijime futhi sikhumuze nofuna ukubuya akhulume kanje ukuthi utholakala kuphi kanje okay so mina la ngitholakala khona ngise-Orlando eSoweto eBaramoli phakathi eMadam Teresa khona ilondo kuthiwa iMadam Teresa uNkulunkulu nezidalwa zami abangibusisa ngayo ngaphakathi kuleyo laundry leyo
kunesigodlo okuthiwa kunesigodlo njalo la sengisebenzela khona, and then emva lapho ngisebenza Friday, Saturday and Sunday uma ufuna ukungibona. Sunday ngiswengisa abantu emanzini kodwa siyaba nebhavu. Saturday, Friday ngifaka abantu elentuzaneni esifuthweni. Shuthi kahle kahle wena uzana inkinga yakho ngoba mina ngiyigedla ngihloli. So uyangitshela mina bese emva lokho ke siyaqhumisa, sikugeze, sikunikeze nezinye inkambo zohamba nazo yena ekhaya. And then emva lapho ke kubuye sibe nezipesheli ke ngeinsuku ezihlukahlukene, mhlawumbe ngomhla ka5, ngomhla ka10, ngomhla ka16, ngomhla ka20, ngomhla ka25, ngomhla ka1. So kanjalo ke muthengile ngalezo insuku lezo, it's either siyahamba thina siyokudeliver, cabanga ngo250 nje futhi umuntu afika deliver mahala aphinde futhi akhipha u250 azobutha inkambi zo4000. Okay, lapho ke siyafika sikudeliver eqathatha endlini la uhlala khona. Mawukuthi uyanqena uyayizela wena la ngaphakathi, ayikho umuntu ongekho welcomed, uyafika ufika ucele ukuthi nayi proof of payment sengikhokhile, ngicela ukuzolanda iphasela lami bese emva lapho ke sikunikeza izinto osukusithengile. And then kulabo abahlala eDurban o Cape Town o PE Kimberley, into esiyenzayo siyakwazi ukuthi kuposele 60 rand 7 to 9 days, 110 3 to 5 days. Ngiyacabanga mfuthu ukuthi hayi sengibabekele kwaze kweqa. Bazile mkhulu. UKhisimusi awufiki kanye la ekhaya. Njalo nje uKhisimusi. Ni like and share and subscribe. Sokos.